Africa my continent, Africa my home. Sise Africa okuyi South Africa. SikwaZulu King Cetshwayo idistrict. Sikuphi la ungathi la kuso Semenmod. Kuseshowe. Kusempangeni. Kuvele kuyihlanganele nje konke noma ungasho kuphi. Kodwa la into esize ngayo size ngayo size ngalomgwaqo u-R34. U-R34 ke ungawuqala phansi le ko Miranse le Richards Bay ungazobeka le Melmont le ko Free State uyayihambela nje kodwa i-concern yethu sisuka la eh, enkwalini size siyoma lapha ngaseqala kabusha eh, la umgwaqo olungiswa khona into ke yenzekalayo khona ke ngoba kuqala umgwaqo ulungiswa nje sekunezinkulumo eziningi ezizungezayo nezidunga nje ukuhlala komphakathi eh kugcina umuntu engasakwazi ukuyinqinda kuyisibhakelo kuyithathe nokuyilegini ikhona inkulumo ethi la umgwaqo akusetshenzwa eh kungasetshenzwa nje kunensizwe ezinamandla ezineyingalo okuyizona zona ezimisa ini ukusebenza komgwaqo ngenhlanhla ke ngoba thina sikhuluma amahebezi asiwakhuluma ama corridors sifuna ukuyiyela silalele umuntu osolwayo kule project ke ela enkulu project ino 1.8 billion ngazi ukuthi yayimi kanjalo ke inkulumo kuthiwa umuntu omise ukusebenza Nangu umfo kaBiyela uvika wakhona lapha eh, emthonjaneni kuthiwa yena insizwa eneyingalo ezinkulu emisa ukusebenza. Mina kangina le ezami ingalo encane ukuthi ngande ngomlomo njengembenge. Angifuni ukuthi mfo kaBiyela ngifuna ukubuza kanje uvalelani umgwaqo? Uyazi ukuthi le nkontraka ingakanani? Uvalelani eh, umgwaqo? Cha, angibingelele kubo bonke eh, ababukeli Yes. abathamele elokuhlangana kwethu. Yes. Ngiyabonga Nongalo ukuthi eh, nifike nethimba lakho sizokhuluma ngalokho kukhuluma. Yes. Eh engakubeka nje ukuphendula umbuzo wakho lo ubuzayo. Ngikubeke kucaca ukuthi kungamampunge lokho. Mhm. Lokho okuvela ukuthi eh kukhona ukumiswa kokusebenza sokuke kwenzeka. Yes. Mina ngumsebenzi wala wakhona la ngumhlali wala okhathazekile ngokuthi lo mgwaqo ufuneka ulunge. Yes. Ngoba eh mina ngine fleet eningi yezimoto namaloli. Yes. Alimalayo eh limalayo lo fleet ngokuhamba kulomgwaqo okanje. Yes. Ngiyafisa nje eh Nongalo nethimba lakho emva kwalengxoxo ukuthi ake niphume la esayithini ke niphume ngomgwaqo waseMpangeni. Yes. Niyophuma ngaseMpangeni uma senihamba. Ke nibone ukuthi izimoto zethu noma zomphakathi nezabantu nje bonke ba South Africa zihamba endaweni enjani kuleya ngxenye esezansi lapha ka R34 mina eh ngathi nje kunomkhankaso yes eh, ophumile ku social media wabantu yes eh abakhona nje ukudicilela igama lami phansi yes eh isizathu salokho uma ngithi ngiyakubheka ukuthi mina ngusihlalo wosomabhizinisi la eKing Cetshwayo owakhethwa emhlanganweni nje owawukhona abantu beyikhethela bona ukuthi bafuna ukuholwa ubani yes angikaze ngikhethwe ngoba nginey'ngalo ey'nkulu eh futhi abantu bangincenga ngangafisi nokuthi ngibe kulawo makomidi ngoba nginemisebenzi yami engixakile ebuye engibuye ngiyenze even ngaphandle kweprovince yaKwaZulu Natal manje ke babe sebenginceka bengincenga ke ukuthi bacela ukuthi ngibalekelele ukuthi kube yimina ohola i-structure leso noma lelo komidi lelo losomabhizinisi ababelikhetha. Ungakahambi kakhulu Biyela. Kuzothiwa bakuncenga, bakuncengela ukuthi uzokuthiwa wena uhlangene nekhansela enizihlobo nalo lenhlangano engeke ngisayibiza. Uthiwa wena ufike la wazosabisa usonkontraka usonkontraka hayi kune security company eqashwe la wena no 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 khansela nayinqumela u7 days ukuthi le le security company esebenza la impeleni 7 days ayibi ngasekho ukuze kuzosebenza inkampani yakho unakane baze babhala abantu bathi yakhe security unakane kodwa umuntu wena angathi uyamsebenzisa phambili eh ukhansela angifuni nimveze ukhona la ulokhu ehamba la ukhansela okuyena yena ofika impela wazosaba uke wabiza abantu ukhansela isho njalo inkulumo lapha eclinic eh wababizela khona wahlanganisa umphakathi hayi kusa crash hayi clinic kwakuse crash wababizela ecrash wabahlanganisa ehlanganisa umphakathi ukhansela uhlanganisele crash ngicabanga umphakathi uhlangane ecrash ukuthi ke ufuna kuzovalwa kukhishwe lo muntu osebenza la kodwa umuntu osequlwini kuthiwa wena inkampani yakho afanele abisebenza la tshela na umphakathi cha eh Nongalo ngikuyiphendulela kulokho. Em eh ngangingekho kulomhlangano lo lokukhulunywa ngawo okuthiwa ukhansela wabiza khona umphakathi. Engakuzwa ukuthi umphakathi wayibiza ukhansela wayibize umphakathi ngoba e, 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 uzoqashwa umphakathi. Mhm. Kwakuzogovuzwa amaphepha ukuthi kunominate laba abane abazoba nenhlanhla ukuthi bethole amathuba okuqashwa. Lokho okunye ke eh osekushiwo ukuthi ukhansela wasabisa abantu ngeke ngikwazi ukuphendula ngoba ngangingekho yes eh kuthiwa nami ngafika mangokuzwa ngendlela abantu ababhala ngayo mhm. ngangingekho bawufakazi ababekhona lapho ngangingekho futhi thina eh ukhansela umsebenzi kahulumeni yes eh nomsebenzi womphakathi yes ngoba nje ikhansela ukhethwe wona umphakathi and nami eh uma ngikhuluma ngami mina I'm a law abiding citizen ukusebenza eh komthetho ngihambisana nakho abantu abaphume kulento leyo ukuthi behambe bengingcolisa benginemba bekhuluma izinto engingezi eh, nginayo impela inkampani yonogada yes eh ngingasho ukuthi nginezitha ngendaba eh, yokuba nale nkampani ngoba kunezigameko ezikhona la khona eh, eh, engibe ingxenye yokuthi kubanjwa abantu abathile baboshwa abanye bagwetshwa ngisho life ah izihlobo zalaba bantu yizona ke eziphuma umkhankaso wokungcolisa zithi ngihabulala obani ngenzani ngenzani yonke lento engekho kade mina ngisenkade ngisenkantolo ngiboshiwe ngiboshwe ngawo ngendaba social media kwathiwa ngibulele umuntu othile kodwa ngacela enkantolo ukuthi akhishwe ubufakazi eh ngoba lento ekhulunywayo ngiyazi kodwa mase sengiyabheka eh yiyo lento ka social media amaphoyisa angibopha nje ngezinto ezayibhalwa abantu kodwa ubufakazi abukho Sesiyayivala-ke Africa My Continent umhlangano ebesinawo la besizolalela ngoba sikuzwile konke lokhu akushoyo sikuzwe ku-social media hmm. kodwa umuntu obeshela umhlangano uLieutenant Colonel uMncwango eh ophuma lapha eMlalazo ophuma lapha eShowe eh usonkontraki inkontraki esebenza la ibekhona nokhansela usolwa ubekhona kodwa ucomplainant kusho ukuthi lo khalaza ngokuthi inkampani yakhe yakhishwa uyena obengekho ama stakeholders abekhona onke okungangokuthi nje igama eliphume ensizweni okuthiwa uNkomonde esebenza kwa Exmo kwa Crossmo ya lithe akaze ume umsebenzi umsebenzi uyahamba umsebenzi kuyasetshenzwa eh ne consultant nayo yafika futhi yathi cha lokhu yaqala ngoFebruary yona akaze umsebenzi ume ukusho umsebenzi uyayihambela mabemile basuke bemiswe isimo sezulu basuke beyimele nje okusho ukuthini ke lensizwa le behleli nayo emhlanganweni ngalalela emhlanganweni ngayingxenye yomhlangano okusho ukuthini na nami sengingambheyila out ukuthi hayi okunye ningamsola kokunye hayi lokho kwala emgwaqweni bakithi bengikhona no nokhansela ubekhona osevulelwe icala angifuni ukuthinta indaba yecala kodwa kuvelela ukuthi into eyenzeka lona osebenza la babekhulume nje verbal lo security kusafika no plant manager uplant manager wacela ukuthi ambhekele okwamanje kungakasothwa izinto kodwa ngokuthi phela nawo sejwayele useyasebenza kuthe uma sekufuna ukuthi aphume engazi ukuthi ithi inkulumo akangabe saphuma yikho-ke sila lo osebenza la akaqashwanga ngendlela ye-PLC ikhona ke sikuzwile kulo mhlangano esiphuma kuwona cha leli impela ngiyambhela out hayi ngoba mhlambe ngisebenza nodadewabo nami ngimbhela out bengikhona Africa my continent okwalana nje Iphutha libe enkampanini u-Exmo noma uCrossmo waqasha umuntu ngaphandle kokulandela iprocedure mhlambe yakhe uCrossmo noma ye-PLC. Yikho-ke ngazuthi kunomsindo kodwa lo msindo ubungakafiki ekutheni umgwaqo uvalwe noma ukuphazamisa kwenkwentraki. I thank you Africa my continent. Siyabonga.